lesi siqoko esilapha sokunikeza isibindi wazi mohola wena ngivakasheleko malume bakhalene nomfowenu omdala impela mangeke mfowethu usho umazi wakhe yebo icebile le ndoda sithole ideal yethenda yokulungisa imishini yasemayini impilo zethu zicace wena sikhanyisele baba izimpendulo zonke madoda nizithola empuphumeni abafowethu bukelani nokwenza zonke inhlanga ekufanele banikwe zona masize kimi nomndeni wami ungabhaleki baba wami